Esangixoxela ku my sister ukuthi akanandoda. Ngirealize ukuthi hayibo. Kambe my sister urequestile phela. Ifoni on lapha yana. Asethi na Nxese ngiyaxolisa futhi ngicela uyoyicancel itrip ngizokhokhela imali yakho ngizoyikhokha nje imali engiyirequeste ngayo. Khuleka bengishilo vele ukuthi ngizokufakelana netip ngaphezulu ngithi nayi okay ngiphume ke ngiye emotweni. Mangifike emotweni ngicisha ngempela bese ngiyabuya ke ngiza lapha kuyena ke ukuthi azonginikeza imali bese ngiyavalelisa ngiyahamba. Ayimangena ke emotweni bese athi ke kumina yazi ipa ngiyaxolisa mfethu but bengisafisa ukuthi ukutesta le moto mhlawumbe ngijike ngaphandle nje but do you mind yini masihamba nawe uzopaka imoto yakho la ngaphakathi if you don't mind and ungitshena nje bafethu umoya wakhe uphansi muhle uyangibheka nasemehlweni nama ngisazi ngizothini manje ngithi mina hayi asethi nakhuleka ngizokukhokhela imali yakho ukuthi ngikulibazisile lana ngiyabona ngithi mina hayi okay phume ngithatha imoto la ngiyifake ngaphakathi hayi ke siphume ke ngale ngegolf 8 yakhe sihambe athi driver mina njalo ngishaye endleleni nje I think mhlawumbe sine kilometer asethi yazi ipa ikhwama zami ezinamakhadi zisele kuleya monto yakho emuva sengicabanga ukuthi mhlawumbe sithi emall bese siyabuya ngibamba into ezincane emall bese siyabuya ngithi mina hayi futhi ngingamna nkinga futhi strive back sibuye size emontweni afika khipha isikhwama emontweni aqala endlini ke angena endlini ngaphakathi qwa bese alibala endlini iyaduma imoto eminyango mina ke phela ngile genge level icishe ke imoto ngicishe imoto mina la bese alunguzeke athi hayibo ipa ngicela usondele lapha ngicela usondele lapha endlini ngiqale bafethu ngithukeke manje ukuthi ngisondeliswe endlini manje ave siyamolini kanti kodwa nginganqabi yabona bese ngami ngiziqinisa ngibe umjida ngithi hayi ngingene qa mangingena endlini akekho la elokuzaneni yini idining ngizothini ekitchen la ikhishi la hayi phela nizongicorrect nani mangazi akekho kodwa la ongenela khona ungenele ekitchen la emafridge nani nazi zonke izinto ungale manje mangingena kumele ngithi yebo sengikhona kanjalo kusho ukuthi eza ama footstep ukuthi okay sengingaphakathi endlini bese amemeze ngale athi ngicela ubheke lapha efridgini angazi noma ungathanda ijuice noma idrink uzobona nawe ukuthi utholani lapho noma ikhofi kumina kuqale manje ngiphazamiseke ke manje siyahamba ikhofi idrink hayi yabona ngiqale ngidisturbe ke manje ukuthi lo muntu ungale angimboni uyangimemeza nje ngimemeza ngevoice emnandi hayi ngithi mina alright okay hayi kodwa ngigoloze nje ukuthinta ifridge ngigoloze ukuthinta ngizoqala ngapi ngoba la ku clean lana kuvaleke kahle yonke into ngaze laphi mangithanda ikhofi ukuthi ngizoyithola laphi into ngithule ngiza ama footstep akhe qa eza manje shothi uyeza manje ngapha into engayirealize ukuqala ukuthi lo muntu useshintshile akasayigqokile lempahla lezi akade eyigqokile siphuma sabuye usegqokile usefakile igown yabo ufakile igown manje ngaphezulu yinde yabo hawo hayi ngingambuzi futhi nami mina ngisheshi ukubuza ngingambuza ukuthi hawo manje washintsha manje mpemu hayi ngithule ngoba engithi phela abantu besazane nginalento ukuthi bayakwazi ukuya emamall namagown vele kuthiwe shiye emall kubuwe
yabona ezigqokela igawuni yakhe nje hayi ngingabuzi lutho ngithi hayi athi mefika athi hawu ipa awukenzi lutho athi okay it's fine ngihlale phansi ngicela ukukwenzela ke ngikwenzeleni ngithi mina ngiyalithanda nekhofi kusese kuseni phela ngiyalithanda nekhofi nedrink yabo yabona ngikhulume nami into engingayizi ukuthi ngikhuluma ngithini ngoba manje ngidisturbekile bafowethu nani yayicabanga lento ngidisturbekile kuhle la ekhaya umuntu wesifazana ohlala yedwa nginenkinga manje ngisenkingeni hey ngithi mina ngibona ukuthi ikhofi lizothatha isikhathi mayelenza ngithi hayi drink right awaqazise laphana adose drink shuthi uyabona umuntu ohlala yedwa unezinto nje ziningi ke manje na angibuzi ikhekhe uyabona akatha admit ikhekhe ngirealize ukuthi mekhuluma ngekhekhe uyangihleka ngithi mina hayi ikhekhe angizwani nala vela ngihleka ngithi mina hayi ikhekhe angilihle azawulidla ikhekhe ngathi hayi ngiyaqala ke manje hey ngivele ngivele nje yabona ngiqale ke manje ngithi mina hey yini engicabangayo ngithi mina hayi kulungile ungale hayi letha lokukhona avele ashiza into lapha manje ngihleli la kosofa lapha manje ngihleli la kosofa manje ngilinda ukuthi umuntu anginikeze phela avele azovela leminyango athi usawulidla ikhekhe ngithi mina athi ngempela qinisile Sibingelela ingane zakithi ngiyacela mangiqala ukungena kuleli khasi lethu cofa subscribe button le channel yethu Umkhosi wengane zakithi lana ke sigijima no part 2 lapho ke insizwa ayirequestele owesifazane owayithi imoto aziduma manje sethi akalifuni ikhekhe mina ke nawo masihlangane kwi comment section ngezuvo lwakho uthi ngini ngalolu dama wakho cofa subscribe button danko bye.